Nje simbone seboshiwe laphaya bebhizi nethosha. Wema ithosha yakhona, ama-punches akhona wema. Ithosha liyaya. Sebemthela ngo-petrol shuthi naye bazomshisa. Hayibo, abangishiswa ngoba ushiswa iyona imemba leya shuthi sekuyi-ex-member lesiyi-op. Wema kangaka pho. Lapho uyena uthela upetrol, umthela umbuka emehlweni. Yo. Enye i-betrayal leyaya. Ikhona nentombi yakhe, uSusan, intombi kaNjabulo, i-ex ya-Azwindini. Ikhona laphaya iyakhala nje. Ingakho ngithi iyayazi nje mfethu akekho shocked like ukuthi hawu Njabulo chaza kwenzakalani. Uyakhala nje shuthi ukhalela baba wengane yakhe uthi ingane yakhe yibo nayo isizokhula ingasenababa. Lo intombi ya-Azwindini, i-ex